yazi kukhona abantu uthola ukuthi lento ye-material success kubona iy'moto, imizi, imali, thatha amaholide, ukuthenga, ukugqoka, uthola ukuthi lezo zinto lezo kuyena zidla u-95% kwi-emotional space nje yakhe ne-mental space yakhe. Lezo zinto zidla nje u-95%. Iyona nto ayicabangayo leyo, iyona nto fascinated ngayo yena. Bese lokhu okujula kwempilo, universe, umhlaba, amazulu, lezo zinto nje eziyimist. Thola ukuthi hayi 5% akanandaba nje nayo leyo nto leyo, ayona nje into anendaba nayo, yabo. Uyezwa nje ukuthi khona into ekuthiwa i-universe, uyezwa nje ngendaba ukuthi khona into ekuthiwa ama-frequency, kodwa yona into anendaba nayo leyo, yezwa. Kukhona uhlobo olunjalo-ke futhi lomuntu. Uyabona-ke lana kubani ngampela omdala ubani omncane. Yabona la usemncane lo oqala, lo ocabanga nge-material success nje. Akushiyo ukuthi ungacabangi ngayo, akushiyo ukuthi ayibalekile, but to what extent wena okhonzunywa ngakhona yilezi zinto ocabanga ukuthi zibalekile. Uyazi ukuthi uma usujula kahle nge-universe, uyabona konke kuyizeleze. Uyarealize ukuthi konke kuyizeleze phansi komthunzi welanga. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha, othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Hayi ngizozigroundela nje la. Ngizozigroundela ngithi ngiyazifundela la ngihleli khona, ngiyafunda ngento ejulile. I'm just analyzing. I'm busy as it's part of my incarnation cross yokubala emhlabeni ukuba busy. That's what I'm here to do. Being busy alone, yabo. And nje ngisazogrounda la. Ngiseground nje manje. Ngizihambela nganabo obhoso bami la abashe kakhulu. Ngazi noma bayavelana. But ngizogrounda nje into engizoyenza. So sengifikelwa yibona lokuthi i-universe ijulile man. Ejulile lento yomhlaba namazulu. Yabona ijule kakhulu. Ukujula kwayo lento uma ngabe uswenze ucwaningo nawe nje mhlambe ngescience ne-quantum physics, yabo, physical science, quantum physics, mechanics, uyabona ukuthi kujule kakhulu. Khona ezinye izinto engacomprehendeki ngengqondo yakho, ingacabangeki indlela eziyona, ama-dimensions, ubukhulu